7, talk too early. Oh, indaba. Talking my business isintu. Nazo zonke indaba zabasha. Ezocansi on Indaba njalo ngo7 kuya ku8 p.m. Ole, this is the special edition of Sex Indaba here on Gagasi FM, and this episode uyakwazi uyithole ku YouTube as well as na ku app ye Gagasi FM. Igama uMenelis Wakandwandwe, and every Thursday ngisho namuhla ngoba ku Christmas nje sikhona to give you indaba ethinta umdavazo so that ube happy uphinde futhi wazi ngoba this is a lifestyle show nangezempilo nje ukuthi ngabe uhamba kanjani umuntu ezomdavazo ke is not suitable for izingane. And namuhla ku Christmas, let me tell you, I'll be unpacking indaba ethinta ama-sex positions. Imaphi ama-position akujabulisayo yenza nomdavazo ube mnandi. Ngiyawucabanga nje ngo-Christmas ukuthi ngabe unjani ngo-Christmas usabukele this episode. But-ke ngeke ngihambe ngedwa. Kumele kube khona expertise kaDokotela uNkosinathi Shabalala. He's a sexual health specialist as well as a family practitioner. Dr. Mshengu, uhamba kahle? Kunjani Menelisi? Kuhle kunjani? Hey, Merry Christmas. Merry Christmas to you. Akuyizipho Hayi konje ngiphuma nasemcimbini uyangibona nje hayi kumnandi kuziningi izinto ezenzakalayo. Uhamba kahle? Sisazodedela ezinye izipho, khamba kahle. Nazi izipho Dokotela. Masikhuluma ngomdavazo and ngithe ukufunda kancane mangenze research ukuthi hayibo kunalama positions maningi Dokotela, but ngifisa unpackage just two for now. La yenza umdavazo ube mnandi, kuduma ikhanda, kuvibrate abantu, kuvibrate yonke into ekhona, kube manzi namashidi. Well, there are classic positions when it comes to umdavazo. Amabili ahamba phambili engizoqala nje ngikhoyine ngawo ngikuphe wona. Eyokuqala yi-missionary. Okay. Missionary, standard missionary. Ihamba phambili, that's the most common, position. Ongathi uyayenza mawufuna ukufinyelela kuvuthondaba, ongathi uyayenza mawufuna ukuziba umnandi bocansi. I-missionary ila umuntu wesifazane elele khona ngomzimba, umhlane wakhe ebheke phezulu, bese umuntu wesilisa yena usuke ngaphezulu kwakhe, emfenda ke ngaleyo ndlela. So that would be just nje i-missionary simple. Eyesibili ebuye futhi ihambe phambili nayo is the reverse of missionary, which is what we call a woman on top. Oh yeah. Yes, the reverse of a missionary. So now woman on top ichaza yona. Umuntu wesifazane ke lapho suke ephezulu, umuntu wesilisa elele ngomhlane ebheke phezulu, umuntu wesifazane engaphezulu kwakhe emfenda, up and down. And emfenda in circular motions and emfenda in a sensual manner. So those are the two ones ahamba phambili kakhulu when it comes to umdavazo ukuthi nje ube mnandi in general. Ngiyawona lama position acishe awafane owesilisa engaphezulu owesifazane ephezulu. Yes. Kumele sifende sonke yini. Impela kumele kube khona umnyakaza of both parties. Okay. Kumele kube khona umnyakaza. Usehleli bazabetha abanye hayi omunye nje useyinkuselamthuthu useyinkukhu uthule nje akenzi lutho. But ke at the same time Menelisi kumele silalelane sizwane. Ngoba ungenzeka wena ukuthi uyanyakaza kanti uphazamisa lo ngaphezulu. Bese kuvele kwehla yonke ke into ke lapho ke. Sekuba nzima even ukufika kuvuthondaba, akusenzeki ngendlela ngoba i-rhythm, i-pace kumele ibe aligned uma ukuthi nenza umdavazo. Yeah. This is Sex Indaba, the special edition, as we are la. In fact, as sikhona ku Gagasi FM app, sikhona futhi na ku YouTube, and uyakwazi futhi ke mawunesikhathi uyilalele nje as audio uphinde futhi ukwazi ushare ne link yakhona. We have touched with two, missionary as well as ne woman on top Dokotela. Ukhona le Dokotela ngiyazi sazokunika ithuba to unpack amanye. Cowgirl Dokotela ngathe mangifunda yini le Dokotela ukuyichaza nakhona futhi ukuthi simuva kanjani i-rhythm kumele ihambe kanjani. Another name for a woman on top, a cowgirl. Yes. So njengoba ngisho ukuthi umuntu wesilisa ongaphansi, umuntu wesifazane ongaphezulu. I think a variation of a cowgirl interesting. I-reverse cowgirl. Oh, reverse. Now, i-reverse cowgirl, it's a woman on top, but now yena ukufulathele akakubhekile ngobuso bakhe. So wena ubuka isiphundu sakhe, yena akakubona isidalo ubheke imlenze yakho nenyawo zakho. So there is a reverse cowgirl. Yes. Ukhumbule that on this show nakhona nje here we show a station asicwasa. Ngizombuza noDokotela ukuthi when it comes to LGBTQIA+ community kuhamba kanjani itayila nakhona ngabe zehlukile futhi ake ngimbuze nje ngoba uphambi kwami uDokotela and akasabi iphendule asicwase futhi.
kobulili obufanayo ngabe abesifazane noma besilisa banazo itayile ezahlukene. Okay. Now asithatha besifazane kuqala Sure. kube ukuthi bobabili babesifazane. Now with sexual health sesenza kube lula for abantu abaningi. Yes. Ngoba manje even kuma sex shops, kuma adult shops sesiyakwazi ukudayisa izinto ezelekelela wonke umuntu kahle kahle. But into engahluka ke mhlambe ke kubantu besifazane into ekuthiwa scissoring position. Yeah. So ilana ke umuntu wesifazane engene ngemlenze gamanxile phakathi komunye umuntu wesifazane Yes. and babhizi bayafendana lapho kusuke kurabhana obhontshisi. Okay. And then iyona ndlela Bayathashana leyo lapho, bayathashana, yes. yes. And if ngibuka even research ama studies yes. enziwayo, a lot of course abantu abanobulili ofanayo babantu besifazane bayithanda leyo position. It's one of our major positions khona, yes. abawathandayo ahamba phambili. Ngoba there's no penetration, but there's definitely stimulation She's of strong. the most sensitive part of untomzodo, which is the clitoris. Yes. So that's how they get to experience uvuthondaba lwabo. Yeah. Males Abesilisa ke bona into ehamba phambili, it's the doggy style. dog style. Now kubantu besilisa kuba khona i-receiver, kube khona i-giver. So i-giver iyona ezobe ingena ngemumva. So the easiest position for them would be doggy style ngoba i-doggy style i-expose the whole of i-anus. Yeah. And uyayibona imbobo la ufuna ukungena khona, uyabona ukuthi kwenzakalani lapha nezansi. So for abantu besilisa preferred would be doggy style ngoba nabo basuke babe limited kakhulu kuma positions la ekudingakala khona i-penetration ngaphambili ngoba bona bapenetrateana ngemumva. So i-doggy style yona yake ibe lula ukuthi bayenze. Dokotela, on this show sibuye sikwazi ukuthi sibe educational, siphinde futhi sikwazi sisiza abantu. Ngeke ngabuka esinye study la ku state SA kusuka 2021 ziyehla izinga leingane ezizalwayo. Sikhuluma ngama sex positions. Kukhona ine yenza ukuthi mhlawumbe ipregnancy ibe lula noma isheshe. I know ukuthi uzokhuluma ngendaba ye menstrual cycle, ovulation, but kukhona le position eyenza ukuthi amathuba make ukuthi ngempela iqanda selikhona noma liseduzane, isperm sihlale leso sikhashana ngendlela sikwazi ukuphila isikhathi eside. Well, into yokuqala ebalekile ukuthi uma uzochitha kumele uchithele ngaphakathi kuntomzodo. Now ngiba advise abantu besilisa into ekusondeza kakhulu closer to cervix, umlomo wesibeletho, i-deep penetration. Oh yeah. Of course depending on ukuthi umama uyamkela ngandlela yiphiyona. So that is really not a position, but it's a way of ukwenza kwakho as umuntu wesilisa. So if wenza i-deep penetration uchitha whilst deep inside, then leyo nto isondeza ama sperms akho kalula emlomeni wesibeletho, so azokwazi ukungena kalula bhukuda afike la kumele afike khona. Kanti if you look at umuntu wesifazane, there's really no position specific, but kukhona into abangayenza abantu besifazane ukuthi basondeze imbewu eduze. So after ukuthi usuejaculate ngaphakathi kuyena umuntu wesifazane engalala ngomhlane wakhe abheke phezulu bese ephakamisa imlenze. So engakwenza lokho esembedeni, engakwenza ehleli ku couch, engakwenza even phansi on the floor. Lapho sisebenzisa i-concept ye gravity. Ukuthi i-gravity izophula ama sperms towards the center of the earth as uhleli ngaleyo ndlela. So naloko kuzolekelela ukuthi ama sperms akwazi ukubhukuda kalula agcine efinyelelile la kumele afinyelele khona. Hayi, yayizwa dokotela uza nane recommendation when it comes to indlela ongalula ngakhona, especially uma ukuthi insuku zakho ziyakuvumela. Dokotela uke wathasha earlier kwi dog style, but akwesibhekeke i dog style nabantu ke kuthiwa hayi umunye mhlawumbe unezinqe ezinkulu ibanzinyana i dog style noma amazincanyana mhlawumbe kubalula. Ukhona i correlation ekhona between izinqe ezinkulu ezincane ne dog style, le position e dog style. Now i dog style inhle ngoba inama variations. Yes. You know, so if kuwuthi uzoba nezinqe ezinkulu, the normal dog style is on all fours. Kusakhona i flat doggy. Usangakwazi ukuthi ulale ngomzimba, you know, ngesisu ubheke phansi and umuntu wesilisa akupenetrate ngemumva kuntomzodwa. So leyo it's a flat doggy variation ye dog style. Okanye if ubone ukuthi kune hindrance, ungamdonsa umama umbeke engcupheni yombhede, umbeke khonini la umbhede alengise imlenze yakhe bese endlala umzimba wakhe embedeni elale ngamabele. Naloko kusayi variation of doggy style, siyibiza nge-standing doggy style. So you can change ama positions to accommodate a situation. It's not ukuthi just because umuntu unezinqe ezinkulu kukhona amanye ama positions angezukwazi ukuwenza. We can always look at ukuthi singayishintsha kanjani ukuze ngikwazi ukufinyelela ngaphakathi. Ngoba sexual intercourse is all about that. Kumele penetrate kuntomzodo. Ngoba ku Christmas nje khona uzoyitholela umuntu opetite dokotela.
une position aphe ngiyibone mhlawumbe uzoyazi noma khona igama ongayibeka ngakhona uma lapho umile as umjita and umqukulile umuntu wakho ngoba uphethitho kwazi ukumqukula bese uyapenetrate khona le position ibizwa ukuthi yini noma ama position afana nalawo lapho uthi sekumele niliftana. So leyo is standing position but Yes. sometimes bayibiza nge-hugging position ngoba Ngiyabona, manje udokotela, you know ngazithi uzoyazi. umuntu wesifazane usuke basically kuwena ekotele kuwena nemlenze yakhe and nibhekene nibambene ngaleyo ndlela and nimile. So ungaze umqhiyamise even odongeni just for stability purposes if ukuthi hey amandla antekete Yeah. umcindezele udongweni and then bese uyakwazi ukumfenda uye up and down. So there is another standing position ibizwa sometimes okuthiwa i-hugging position. In closing, the ideal position, sex position uma nikwi vacation khona ngoba nje sibheke kwi new year bazobe ikhiphile. The ideal sex position mani ikhiphile. Mani ikhiphile. Yes. Nilele hotela noma nisikhiphile nje ningaphandle. Akwesithi nilekuse hotela Lese noma mayikuthi ke neseyintabeni makwenzakalile. Just kodwa lapha kwi environment ehlukile. Kodwa le enzinyana ngoba isike yaphuma nje emaphephandabeni maduze nje ibizwa ye-helicopter position. Iya lapha ku balcony untazi simlenze untazi sizandla zakho bazoboshwa ba udunuse ungene ngemuva seyibiza nge-helicopter position leyo yeah. So yona uyirecommenda noma recommenda it's a fun position you can explore a lot of things and at the same time ningenza umdavazo whilst looking at the nature kwi balcony. Dokotela uNkosinathi Shabalala, he is a sexual health specialist and family practitioner. Let's unpack nje ama sex position namuhla. Usuwazwile nanokuthi ubumnandi bawo bungenza kanjani umdavazo wakho kube mnandi nobumnandi balama positions. Dokotela uNkosinathi Shabalala, how can we get hold of you? Ngiyabonga Menelisi, ngiyabonga na ku family yami Gagas FM. Ngiyatholakala enambeni yocingo ethi 063 847 0511 ngizoyiphinda 063 847 0511. Eyase office yona ithi 031 065 0226 031 065 0226. Ungashaya ucingo kulezi number okanye usende uWhatsApp kulega 063 wenze i-appointment uze uzongibona ema-office ami ango-9 Dorothy Nyembe in Durban Central. Ngiyatholakala na ku-Facebook na ku-TikTok as uDr Shabalala. Ngiyabonga. Thanks Dr. Shabalala. Na next year, just next week kumele sikwazi siphinde sibe nawe ngoba izomdavazo asivale ngoba nawe ungavalile dokotela. Usuzwile ukuthi yipi sex position nawe ungakwazi ukuthi uyithanda. Make sure that mawubukela ku YouTube download iGagas FM app noma makwi app ukwazi ukuthi ungene ku YouTube ubuke. Ngiya-encourage ukuthi ushare le link. Menelisi Wakandwandwe was bringing you the special edition of iSex Indaba. Yes, iSex Indaba is not suitable for izingane ikhona nangalama holiday. Indaba njalo ngomsombuluko ngo7 kuya ku8 PM and on Tuesday to Thursday ngo6 kuya ku8 kusihlwa.